UZakhele Khuzwayo uhlaselwe wabulawa esendaweni inothwana KwaMaphumulo esendleleni eya ekhaya ngezikhathi zawo-7 ebusuku. Iqembu lakhe i-ANC esifundazweni sinxuse ukuthi kusheshiswe uphenyo ukuze kubanjwe abenzi bobubi. Iqembu likholelwa ukuthi lokuhlaselwa kuhlobene nezombusazwe. ANC KwaZulu Natal sesiphakamise ukuba ungqongqoshe wamaphoyisa ubaba ubheke icala noCommissioner KwaZulu Natal ubaba uNhlanhla Mkhwanazi abasebenze baqinisekisa ukuthi bonke abantu abenze lesihluku esingaka esingenangqondo bayaboshwa. Akukaboshwa umuntu okwamanje. Police at Maphumulo were called out to a scene of a murder at Notwane area. When they arrived at the scene, they found the body of a 48-year-old man who was shot and killed whilst in his vehicle. The deceased had sustained multiple gunshot wounds to his body. A case of murder has been opened at Maphumulo SAPS for further investigation. Amaphoyisa athi ongase abe nobufakazi obungalekelela akeze phambili nabo. Mlondi Khatebe, SABC News, eThekwini.